Sanibonani guys, igama uNqabile nibusela amazwi la homecoming ngomhla ka-17 July. Uvusi uMankonyane ekuseni umfuna imali la. Le mali le njengoba nje isiphumile guys, uMankonyane akakwazi ngisho ukuphefumula. Uvusi umhleli la emqaleni. Uthe khipha imali. Wathi Vusi, yini manje inkinga yakho? Wathi ngithi ngifuna imali. Wathi uzovusa ingane. Wathi khipha imali kabhuti, ayize manje. Wathi ngizokunika. Wathi nini? Wakhala umpendulo. Wathi yabona-ke usuvusa ingane. Wathi anginandaba mina, ngifuna imali. Guys, kuthe nje sikhambe isikhashana esithi nje uyigezela izitsha uMankonyane wanqonqoza ukapteni. uMankonyane-ke umamukelile ukuthi angene ngaphakathi, kodwa kubonakala ukuthi akaneme neze ukumbona. Uthe uzizwa kahle kodwa unkosazane? Hayi bo kapteni. Wathi ya, ngiyaphila kodwa ufuna vele ngizizwe kanjani emva kokuthi mhla ugcina ufika la wangitshela ukuthi umuntu ubulale ubaba wengane yami, angeke nikwazi ukumbopha. Wathi ngixolise-ke lapho, ngizame konke okusemandleni ami kodwa impela kuyabonakala ukuthi ngeke ngikwazi ukuphumelela. Hhayi-ke uthe kodwa-ke ngifuna ukuzobuza nje ukuthi kodwa wena right na? Wathi uvusi. Wathi wenzani? Wathi uvusi ungifuna imali ngenkani. Wathi hhayi, kanti uvusi usayingane, kumele nje uzame ukumkhombisa ukuthi wena mdala, angalinge nje enze lento ayenzayo, afuna imali ngenkani kuwena, ngoba kuyafana noma kuthiwa uyamnika le mali. Maduzane nje sobe sesimbona ku-I blew it, eseyiqede wayibhubhudla wayithi nya. Wathi vele kunjalo, le mali mina bengifuna ukubabekela yona behambe beyofunda ngayo enyuvesithi, kodwa kuyacaca-ke manje ukuthi-ke bafuna ukuthi bayifune manje. Hhayi-ke guys, ukapteni-ke wathembisa ukuthi-ke uzomsiza uMankonyane ngendlela thizeni. Guys, hhayi-ke ufikile futhi ukapteni okwesibili. Kulokhu hhayi, bengingafunga nanokuthi ngathi uyayifunela-ke manje uMankonyane, indlela abemteketisa ngayo ezithi hawu, bengeke phela ngingafiki ngizobona isiphalaphala sentokazi sinje. Hayi bo, ngisho ukuthi kanti ukapteni yini manje, uSifiso akakapheli ngisho 3 months ehambile emhlabeni usebona intokazi manje la. Uthi yazi Mankonyane, kungiphatha kabi ukubona uStraatlisha ngikhona, ngize la ngizokusiza. Wathi ukhuluma ngani kapteni? Wathi yabona, ngikuzwile ukhuluma ngokuthi imali ufuna ukuyitshala ndawo thizeni or uyibekele abantwana. Kunalento le kuthiwa i-MGE. Uma-ke ihunyushwa-ke kuthiwa i-MGE, kodwa igama layo iMakhulu Golden Enterprises. Uyasho ukuthi hhayi, la kutshalwe imali impela uba isigwili ngekudala. Washo ukuthi laba osomabhizinisi abaningi abahlangana ndawonye ukuzosiza abantu abamnyama bekwazi ukuthi befukulane ukuze bedlondlobale empilweni. uMankonyane wabuza ukuthi hayi bo, manje kubuya imali engaka? Wathi yebo, uma ungibuka nje nawe ucabanga ukuthi ngabe imali engaka ngiyithathephi ukuthi nginwebe umuzi wami, futhi ngekudala nje ngizothenga omusha. Yabona nje nami ukuthi nginemali ngenxa yayo le MGE. Nawe-ke ngoba ufuna ukubekela abantwana imali yokufunda, yithathe le mali uyitshale. Hawu, mhla kufika isikhathi sokuthi bayofunda, wena uzosalelwe ngisho i-profit, uthathe nawe wakho umuzi wakho bebenyeka nomntanakho, kube mnandi kube njaya. Uma-ke wahala amezwa-ke ukapteni emchathazela lolu lwazi le-MGE, kubonakala nje ukuthi untombo usethathekile. Hhayi-ke uthe nje ebuya-ke endlini, abantwana bese bemlindile, uvusi emngenyawo efuna imali la. Ayithanda imali uvusi, bengazi uvusi uthanda imali kangaka. Sesuka lapho-ke wathi-ke uMankonyane kulungile, wakhipha ama-envelope awu-2. La ma-envelope-ke bekade eno-15,000 each. Wabuza uNomalanga wathi malini lo? Wathi 15,000. Wathi ha, imali engaka sisi? Hayi ngeke mina ngikwazi ukuthi imali engaka. Wathi uvusi iphe enye. Hayi bo. Wathi uNomalanga hayi bo vusi, musa ukuganga wena, imali eningi kangaka esinikezwe yona uzafuna enye. Wathi vele wena uthola ama-million, unqaba yemali wena. Cathi uzosinikeza 15,000 kuphela. Wathi uMankonyane yona kuphela-ke imali ozoyithola le vusi, nawe Nomalanga yona kuphela imali ozoyithola le, esosala kuzomele ngiyibekele isikhathi sokuthi nenyuvesi nikwazi ukufunda ngayo.
Hhayi guys, uVusi waqala wathukuthela-ke, ngisho uphethe 15,000 rand kuthiwa angenze noma yini ngawo oyakhe. Hhayi ubhuti akekho happy. Uhambile kothenga ispikha esigqomayo, wathenga iy'mpahla zokugqoka, ubegqoke ngeshidimasi ubhuti. Hhayi uNomalanga kubonakala ukuthi akayinamele neze le ndaba. Ugcine sethuka uNomalanga-ke esho ukuthi wena uthatha uhlangothi lomuntu odla imali yethu. Hhayi uNomalanga wathilelela la, cela ungiyeke ngicela ngihamba-ke manje. Wathi uhamba uyaphi? Wena ngani? Mafabula ngempama manje. Wathi ushaye ba, buza uNomalanga. Usezenza uSifiso guys uVusi. Futhi. Hhayi wahamba uNomalanga ngenkani wathi hhayi le ngane ngizoyilimaza. Sitshela umngani wakhe-ke manje. Bayadlala amakhadi ngala, ugqoma ispikha ngala, ugqoka izaza ubhuti, hhayi bo. Kuyacaca-ke manje ukuthi imali kaSifiso iphumile and kuzobonakala ngoVusi kuqala ukuthi hhayi eseshintshile-ke manje i-lifestyle. So ngisho ney'gebengu ey'ngakuhalela ukuqumba phansi komankonyane sey'zobona manje ukuthi hhayi nali ibhodo eliconsayo asisondele kulona cause uVusi ufuna ukushowa off guys. Ubabakazi ethu-ke emva kokuthi unkosikazi wakhe eyivulele ikhadi lakhe lasebhenki phela enqena ukuthi asebenzise ikhadi lakhe lo baba ngoba ubhizi uyayiqhoboza imali yakhe yokupheka. Umane nje wathukuthela ubona engathi akasesiyona-ke indoda lapha ekhaya ngoba imali iloku ingena enkosikazi ayingeni kuyena. Usho kahle-ke ukuthi ngcono amane ayophuza utshwala adakwe. Lapho uphuza nje utshwala izinso zakhe azikho right guys, lo muntu ushaya i-dialysis now and then. Umngani wakhe-ke umkhuzile ngalokho ukuthi ayeke ukuphuza iy'nkambi kaFaro ebe azi kahle ukuthi unezinto ey'ngekho right. Kodwa wathi hheyi ngiyeke ngiphuze nami. Okokuqala yiyona kuphela into engithi mengiyenza la kungabi khona ongijajayo la ekhaya ngoba manje akusesiyona indoda ngokuphelele. Yonke into engiyenzayo kumele ngicele unkosikazi. Hayibo guys, ngazi noma insecurity noma yini makunje. But anyway, uyakukhononda ngampela-ke umyeni wakhe-ke umakazi ethu ngokuthi njengoba nje sekuyena uthola imali endlini abasambuki ngehlo elifanayo lakuqala. Seqeda lapho wabona umama wekhaya ukuthi hayi cha kusamnandi ekhaya sekumuncu. Wamane watshela wonke umndeni wonke ukuthi-ke ngeke asayisayine i-contract yokusebenza-ke nalo sisi lo. Wamfaka ey'ntweni phela, wamtshela ukuthi hhayi post i-video uzobe usuthola imali engaka every now and then. Hhayi umama-ke usincamela khona ukuthi angayisayini i-contract. Hhayi ngoba nakhe engathandi, akafuni ukuyisayina ngoba ubona sengathi kuba nemali kumxabanisa nomyeni wakhe. Hey guys, ayashabalala kamaphupho ngenxa yokuthi asifuni ukuphoxa abayeni bethu. But anyway, asithembe-ke ukuthi-ke umama uzobe uyabuya engqondweni abone ukuthi imali uma ingena ekhaya izosiza wonke umuntu. Akuyi ngokuthi ubani oyinhloko ubani owumqala. Okubalulekile ukuthi ngabe umndeni uyakwazi yini ukuthi ubeke isinkwa phezu kwetafula. Guys, aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngibethela amazwi